Sanibonani wengane zawethu ake ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphike la kuzofinyela khona le video wengane wethu ngabe uqala ke ungena kule channel icebunezele usubscribe Akenelisekile uyise ngendlela ashone ngayo ke uBongi Ntuli Uyise kaBonginkosi Ntuli uThulani Ntuli uthi bethuke kwaphela nasozwaneni ngesikhathi ke bethola izindaba zokudlula emhlabeni kwalo mgadli obeyibamba kuMaZulu FC abalandeli abaningi ke banobhutshuzwayo ke basale beshaqekile ke ngemuva ukuthi usuthi lukhiphe statement ngesonto uveza ukuthi asekho ke emhlabeni ke uBonginkosi Ntuli ukuthusela kakhulu ke ukuthi bengakaze ke kuvele ukuthi ke uNtuli akaphilile kahle noma usesibhedlela ke ngenxa yokuxineka udlule emhlabeni kwendodana yami ke kusimangaze kakhulu ubengene ke esibhedlela ke izinsukwini ezinhlanu nje kuphela kusho ke uThulani ke ekhuluma ke neredo ke 2000 ngesikhathi ke sesibhedlela ke ubengabuke ke kula kakhulu ngaphandle nje komkhuhlane ke omncane besikhulumela nje udokotela ke usitshela nokuthi ke unesifo ke somdlavuza nokuthi ke simqala lapha na ke ngesonto edlule kodwa ke asinaso ke isiqiniseko ngoba phela siphila ke ezweni labantu simvashelile ke esibhedlela futhi ke ubebukeka kahle sithole ke nocingo lapha na ngesonto ke lusitshela ukuthi ke isimo silokhu siba sibi kodwa ngesikhathi ke sifika lapho ke akubukekanga ke kukubi kakhulu kubeka lapha na ke ubaba kaBonginkosi Ntuli uBonginkosi Ntuli ke ubesanda ke ukushadela lapha na futhi ke kungakapheli ke ezinezinyanga ke ezingaki ke kwenzekile lokho usuka shone ngalo ke bekuhlelo ukuthi ke umakoti wakhe ke usinenjabulo zonke azokwaba ke kubo uMaZulu ke lo ke ilona isikhulu ke esiphezulu lapha na ke kuMaZulu futhi indodakazi ke kamengameli weqembu usandile zonke kubhlungu ke ngoba sisanda kujabulela umshado wakhe ke kungekadala silahlekelwe ngumuntu ke ekade ke esonda ngike akakazi lapha na akhohlwe lapho ke ephuma khona ubesithanda kakhulu ke futhi ubeletha ke injabulo uma ekhona besimbiza ngebhubesi ke ngenxa yendlela ke bezihlupha ngayo ke izitopa ubeqonda ngqo ke kuzona bese adlule ke ashiye nosinti enkemile usho ke uyise ke wakhe ke uBonginkosi Ntuli wenza kwethu ke sengiphuma njalo ke mina ke intatheli yaku YouTube ngafisa ke ukuzombona ko ke ngalolu daba ke noma ke ngalezi ndaba ke engikubela zona uthi ngabe na uPaula ke uthini ke ngalolu daba